Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba namhlanje mhla ka-4 March 2026. Okay, sikhumbule ukuthi kuleli viki abakwankana balungisela ukulanda umakoti wabo. Namhlanje bahlezi etafuleni kudingidwa indaba yokuthi bazohamba kanjani beye kaBhekija. uLazarus ubesecela uAzanda ukuthi abe yingxenye yabantu abazoya kaBhekija avele aphethe baba kaLazarus. Wathi nje uAzanda akaze avume ukwenzela umcimbi wokuba yindoda, okusho ukuthi okwamanje usayinkwenkwe akavumelekile ukwenza izinto zamadoda. uZoleka noQhakazi baya ezilalini ukuyolungisa indaba amalobolo kaZoleka. Ngenhlanhla bafike kwajatshula bakethi angithi phela kade yagcinana soqhamuke noThumeka khona lapho, kodwa uyambona ukuthi akaphathekile kahle. Wathi uyasondela uZoleka uzokhuluma naye ngezinto ezenzeka empilweni yakhe. Wathi nje mtase kungaba siyeke ezinye izinto sijabule. Wazi wathi phela kwandile bani ukulotsholwa kabili. Wathi kodwa ngisho ekukhuleni kwethu bonke abantu besilisa babefuna wena. Abafika abakaNcumkane bamemeze egethini, kanti vele nabakaBhija sebefikile. Bathi nje bayakhuluma bavele bathula abakaBhija bafunda kwezabo ukuthi kumele benzeni. Ibhola lemali abavele balikhipha, hhayi bancuma kancane umalume kaZoleka wathatha imali. Baba kaLazarus ucela ngenkulu inhlonipho nangendlela uZoleka umuntu oyena. Washo kahle baba kaLazarus ukuthi uZoleka ufunde kakhulu kanti futhi uyasebenza empilweni akasweli lutho. Wathi ucela ukuthi kube khona lapho abaya khona, waze washo nokuthi akuyona indawo engeke ibe yinhle kubona. Wathi uzobajabulisa ngoba iyona ndlela ekumele enze ngayo. Wathi nje ubhuti kaZoleka if nike naphuma emgqeni ngizonihlawulisa kakhulu futhi. Lapho bathukile endlini ukuthi inkulumo yase iba yinde kangaka egethini. Waze wathi uyangayi khona into engahambi kahle sidalo. Kanti emva kwalokho kuzofuna ubhuti kaZoleka esho khona ukuthi kuzomele bahambe ngokushesha abangapholisa amaseko. Bafika kwenye izindawo eyiplaza, kanti kule ndawo kugcwele izinkomo. Alinde baba kaLazarus ukuthi wonke umuntu ehle emotweni ebese eyasho ukuthi lezi zinkomo ezakancukana kanti bezilinde isizukulwane sakhona, kodwa njengamanje kuzolotsholwa uZoleka ngazo zonke lezi zinkomo eziwu-60. Bahlahla amehlo abakaBhikisha kanti usaqhubeka. Wathi hhayi izinkomo kuphela, konke neplazi lakhona sekuzoba okwakaBhikija, amalobolo aZoleka. Bajabula bakithi noYanga wazi wathi akayikholwa lena. Wathi uQhakazi phela utata uLazarus umuntu onemali, hhayi bokusile ngathi ezweni. uLazarus ngiyabamba la, ungakhohlwa ukucinza notification bell nosubscribe noma ushiye umbono wakho. Biyo.